Knock. Hey, ungangena. Hey, ngonile phela doda sohlala ulapha. Hayi mamela. Hayi mamela mina. Ashaywa abantu. Azange ngishayiswe imoto. Akunamali engizoyithola dokotela Nkosi yami ngife. Mamela. Wake wezwa nge-TNA deliveries. Socalile seyinde. Izongisiza ngami. I-TNA deliveries yibhizinisi eyenzele ukunceda wena, esebenza ngokudiliva wonke amaphasela afana nokudla nokunye ongakudinga edolobheni, njengayo i-KFC nje. Kanti ayikhethi ukuthi uyithumaphi uma nje kuseseyikhona la eBhetali. Ungayithuma eSpar, eGaltos, ngathi khona nokukulethela ukudla kwaserenke. Obani ongakwenzela lokho? Abakwenzayo nje ukuthi wena uthole nayo inamba engenzasi, ukuze ubafonele uthole umniningwane ophelele. Uyekele ukuhamba ebusuku uzozula imali nje. Ayi bengingazi. Manje batholakala uyakhona ukuba WhatsApp mhlawumbe ngoba mina ngisumuntu we-airtime. Kanti ke khululeka, ku WhatsApp yila uzobathola khona. Ubatshele nje ukuthi udingani, bakulethele yona. Umniningwano uzowuthola khona kibo. Wena thatha le namba engenzasi ubashayele. Asithembele ukuthi izosebenza lento ngitshela yona ngoba ngiyaqala ukuzwa ngayo.